Namhlanje enhlizweni yami ngifuna ukukukhuthaza nje lapha ekhaya. Uyazi incwadi kaLuka 5 kusukela kuverse 4 kuya ku11. Ikhuluma ngoJesu efika kubafundi bakhe bekade beshikashikeka ubusuku bonke. Khuluma ngabantu abangabadobi, ngikhuluma ngabantu abakwaziyo ukudoba, ababelwazi nalolu lwandle abakulona. Kodwa ngalobu busuku basebenza ubusuku bonke bazama ukudoba abangabamba lutho. Fike kuJesu ekseni ubabuza ukuthi bantwana nishikashikeke ubusuku bonke nitholeni, bathi asibambanga lutho. Uthi uJesu, phonsani amanetha enu ekujuleni. Phonsani amanetha enu ekujuleni. Ababambanga lutho labantu basebenza ubusuku bonke, kodwa mebe waphonsa amanetha ekujuleni ngoba sekusho inkosi uJesu kuthiwa babamba izinhlanzi waqhabuka amanetha. Ngifisa uNkulunkulu namhlanje akwenzele ummangaliso ozokwenza ukuthi izwe libone ukuthi lesi sibusiso siqhabula amanetha. uNkulunkulu akakwenzele isibusiso esiyisimangaliso, the net breaking blessing ongakaze wayibona nawe. Kuthiwa baze babiza abanye abantu abaseceleni nemkhumbi yabo bathi sisizeni ngoba basakwazi ukusibamba lesi sibusiso. Lalela-ke, mawuzongena ekujuleni awukwazi ukuphelezelwa abantu. Ekujuleni kufuna ungene wedwa. Ekujuleni kumele uthathe isinqumo sokuthi ngiyangena, ngoba wangena ekujuleni ika no point of surrender lapha. Awukwazi ukuphindela emuva. Kumele unqume ukuthi lento yokukholwa ngiyithatha ngawo wonke wami. Phonsani amanetha ekujuleni. Mzalwane wami, isikhathi sokungena ekujuleni. Kade sihleli osebeni asibambanga lutho. What are you gonna lose? Asingene ekujuleni. Ukujula kwenza ukuyinikela kuKristu. Ukujula ukuhlala edolweni ukhuleke. Ukujula ukwazi ukufunda ukuzila ukudla, uncishe inyama yakho lokhu ekuthandayo. Ukujula ukwazi ukuhlala ezwini likaNkulunkulu ulifunde ngaso sonke isikhathi. Asilifundele ukuyelikhuluma, asilifundele ukuyokushumayela, kodwa silifunda ngoba lingumuthi emathanjeni ethu. Ukujula kwenza ukuthi kunqande ulimi lwakho, ngisho kukhona izinto ofuna ukuyikhuluma ungakwazi ukuyikhuluma. Ukujula kwenza ukuthi ukhethe ukudla ozokudla, izinto ozozenza, abangani ozohamba nabo, izinto ozozibuka. Ukujula kukwenza ukuthi wena uzazi ukuthi uyinxusa umntwana kaNkulunkulu. May God give you a net breaking blessing, isibusiso esiqhabula amanetha. Siyeni ekujuleni. Amen.